Isigodlo sasemlambomunye iChurch umsamo sihlangene neNyuvesi of KwaZulu-Natal la ngusolwazi khona an honorary professor in African religion and healing. Ingani ngiqale kanje ngoba isihloko sami engifuna ukusibheka isihloko esike sahlokozwa umunye wabafundi oqeda ukuthola iziqu zakhe zobudokotela. Lo mfundi ucwaninge kabanzi angisho njalo wayeseveza ukuthi by 2050 cishe u80% kuya 85 wabantu bobe sebethwasile. Now ke uyaveza ukuthi yini eyenza lokho. Kwase kungihlupha ke lokhu nami njengomcwaningi ukuthi ake ngiyifune lento. Kwase kuthwaswa kangaka kwenze njani. Mhlawumbe ake ngihlehle kancane ngiye emandulo ukuthi umuntu wayefike agule azaqe kodwa ebe namaphupho amphushele endaweni ethile ngokwesaba angenzi agule. Wephushelwa esizibeni kakhulu babembalwa ababoniswa ukuthi hamba uyothwasa kugobela othile nakhona wayethi meqambe yakulogobela wefike semlindile futhi lo gobela wayefika esemlindile bese ithwasa lilala phansi lishayeka liwa libhodla bakhulume baqhume bese umelaphi elalela lokho kushiwa besenza lokho. That was the main principle. Namhlanje sinabantu abaningi abathwasile kodwa kwenzeka lutho. Kunomunye umfundi ke owenza ucwaningo lwakhe lwe-masters omunye lwenza kwa PhD labe bobabili bebheka ngokwehluka itopic ethi omunye ubheka ukuthi yini ukuthwasa, what is ukuthwasa, omunye ubheka ukuthi mawusuthwasile yini eyenzekala yini okufanele yenzeke ngokocwaningo. Manje ke ngiyazithanda lezi ifundo zalabantwana ngoba zingibuyisela ekutheni abantu abaningi abafike emlambomunye bamkhize ngathwasa kodwa kwenzeka lutho. Bamkhize ngangiphupha kakhulu nganele nje ngathwasa kwamba kwavaleka konke. Bamkhize ngiye ngathwasa kodwa ugobela bengithwasa kuyena ube ngafuni kwalalela amaphupha ami ube athi sengiyazitshela ukuthi ngiyisangoma esikhulu. Konke lokhu njengamabibi siyazibuza ukuthi ke kungani abantu namhlanje bethwasa kangaka kodwa bengasebenzi. Ngizosibeka izathu. Esokuqala kunabantu abathwasa engafanele bathwasa. Kunomuntu okuthiwa unendiki. Indiki ukuthi mhlawumbe umama wakho wena abantu abadala wababalekela wena usushawa imimoya leyo mimoya iyona osofanele uyigeze uyihlambulule uqhubeke nempilo kodwa uthwasiswe. Okwesibili ukuthwasa yila kunesalukazi. Lesalukazi sasisebenza sithwasile sigqoka amabhayi siphathe ishoba senze yonke into kodwa sithi sona mntanami ngicela ungitholele ishoba ungitholele amabhayi ungitholele konke bese mntanami ukuphatha lokunto bese ungigeza umuthi lo ngikunikona ozophila ngawo. Ngangigida mina aphuphe kugidwa silesalukazi mntanami okungigidele nje kube kuphela. Ngokufika nalawo maphupho kumelaphi uthi thwasa nayinkinga. Nginezibonelo zalokho. Nginabantu engibasebenzile emlambomunye ebebefika nalamaphupho namhlanje the top business people namhlanje baphumelele abanye baseyikhundleni and bayaphupha athi ugogo nomkhulu siyabonga. Kube khona umuntu otshelwa ngqo ukuthi hamba uye kwasibanibani afika kwenzela ukuthi nokuthi omunye uke wathunywa ukuthi hamba uye kwasibanibani afike akumisele ukhamba elukuthi
kuphela bese kuphothula ngokuthi nokuthi uGobela wathi angisebenzi kanje mina ngisebenza kanje wamenzela namhlanje uyimpuphu. Okwesine kube khona la uthunywa khona futhi uhamba yokwenzelwa afi uGobela kuthwasisa akushuwonga ukuthi thwasiswa kuthiwe yenzelwa lokhu. Inkinga enkulu ke sinayo njengamanje ukuthi uma umuntu efika kuwena ethunyiwe siyamthwasisa. Uyazi ngabe nginamathwasa namhlanje njengoba ngikhuluma nawe agijima kwi1000 ukube kuthiwa ngumuntu othanda ukuthwasisa nongaqondini ukuthwasa. Kunabantu njengamanje isiphihla bathunyelwe mlambo omunye bamkhize ngibonuse ekhaya babomkhize bengikhuluma nawe bamkhize ngithunywe la ekhaya kuthiwe ngenza ukuthi bonke omunye azangibuza bamkhize aveni ufanele ungithwasise bashilo la cha basho kodwa ngibona indlela ukuthi uwena obona lokho hayi ukuthi mina ngithwasise ngeke ngikwenze lokho ngoba kuzoshaya mina egcineni. Okugcina bese kwenzeka uthwase kahle kamhlophe unikwe impande bese uphothula bese uhlulwa ukuphuma uyolinda bese uphuma uyojaha sebethi abantu hawu ngoba uthwasile nje uyosebenza nini bangenaphi bese uyasuka usiyothwasa kwindawo yila ke sokuqhamuka ke laba bathi sengithwase kwazi kwakathathu babamkhize. Uyabona mawufuna ukuba nezitha amakhosi mawungilalele thwasisa mawufuna ukuba nezitha zomhlaba thwasisa. Akekho umuntu oba isitha sakho njengethwasa ngoba lothi awulinikanga lobo ofuna ukunika ungazi ukuthi yini le ngoba asiqondi yini ukuthwasa. Kuthi njalo futhi ngibe ngiphenduke ngithi uthi noma ke uthwasiswe kahle khona lapho aphinda uGobela kuvale yena qobo lwakhe ngibuye laphi ingakho thina bayilaphi sifa ingakho izangoma eziningi zifa ushawa amadlozi abantu ngoba abantu babethunywe kuwena ukubavale wena. Nikhumbule abantu benkosi indlela engisebenza ngayo nansi ngisebenza ngokuthi ithongo lomuntu lizikhulumele. Let ithongo lomuntu lizikhulumele aweve khuluma amathwasa etshelwe emaphusheni. Lalela amaphupho amathwasa. Inkinga yethu ke siyawavala amathwasa ukuze angakhulumi ngoba asifuni ukuthi silalele lokhu okushiwo amathwasa. Yingakho ke singabelaphi sibaningi kodwa impumelelo ingayiphambili ngoba asibenzeli abathunywe kuthina ngendlela efanelekile. Sisodwa futhi sichaphana sithukane sodwa bese ithongo lakho lithi ngabe ngakunika lo msebenzi ukuthi uchapha umkhize yini nale ngane zabantu eziza lana uzenze kabi yini na. Namhlanje sekumdlalo yingakho ke uthola abantu abaningi bethwasila athi umuntu angithwasanga athi umuntu kufana nokuthi bamkhiza ngenza ngalutho ngoba usukudlule kulezi zinto esengizibalile. Wathwasiswa wrong kwangafanele uthwase wathwasa wanika impande wrong wathwasa wazilimaza wena uthwase kahle wathwasa futhi khona lapho waphinde futhi wena wavalwa kuloko kuthwasa. Ngakho ke kusafuna sibheke, let us do a deep research. What is ukuthwasa? Let's think deeper. What is ukuthwasa? Nginebonela ezinhle kabi zomfana onamahashu namhlanje agijima umjaho omncane kabi wathwasa bawethwasela nje abe multi-millionaire ulistile ku stock exchange. Nginethwasa namhlanje eli-CEO yenkampani enkulu. Nginethwasa namhlanje elu-general auditor ku government alinasidgodlo wethwasela lokho. Ngakho ke uye uthi noma uthi uyambuza umuntu ukuthi makhosi wathwasa yebo ungena obani hayi ugogo khona lapho kwathi ungena obani angitshelwanga kwathi uyigoba udlela abantu hayi angitshelwanga. Konke lokho ake sikubheke sikucwaninge hayi kabi ngobuhle nawe nje uhlele ekhaya ukuzibuze uma uthwasile ukuthi kambe ngathwasela ini. Yingakho ke thina belaphi bendaba singashiyi lutho emhlabeni. Yingakho ngeke kuthiwe nali ibhilide lakhiwa umelapha usibanibani. Ngiyamthanda izihlahla zemithi yalizwe igama
akushiya ucela kuthiwa kwazihlahla zemithi namhlanje indodana ephethe lo msebenzi kayise uyise nawe uthathe kuyise wakhe. Uyayibona leyo nto? Wena uyoshiyani? Ngibuza kuwena, ake ucabangele emelaphi. Ngiyabonga.